usibizela ekuthenini uzoselapha. Khona lokho kufanele sikuzwe, khona lokho kufanele futhi ukuthi masikubone. Kodwa ngenxa yesono asizwa, asiboni futhi, sivalwe yiso lesi sono. But ongaselapha kule nkinga uyedwa, ogama lakhe linguJesu Kristu. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, kungumusa, kunguthando lwakhe. Silokhu sihlangana nje shara lezi indaba ezimnandi. Siphinde sibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message eKota2 Media. Ngizothi nje uma ngabe yaqala ukuhlangana le message noma nale channel ungasashintshi, ungayindawo la ekhaya esikhuluma indaba ezimnandi. Indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye nje, zimnandi kuphela. Siyanibonga nje bazalwane ngokuthi niya-subscribe ukukhulisa lo msebenzi, niya-like futhi niya-commenta, kuningi nje okuhle enikwenzayo. Bayasho abanye bathi sa-like, so besibuye sizobukela late, kuhle konke lokho. Siyanibonga nje bazalwane ngendlela ezimangaliso. Nginithanda nonke nje ngokulingana kwenu, kuningi enikwenzayo. Siyabonga nakuma channel members, siyanibonga kakhulu, isupport yenu inhle yenza lo msebenzi ukuthi ukwazi ukuthi uqhubeke phambili, nabanikelayo emaceleni nangemikhuleko. Siyanibonga nonke. Angene endabeni yanamhlanje bazalwane, indaba engilongiqhubeke ngayo nje ethi umbuso wezulu ususondele. Ke seyiqalela encwadini kaMetu ku chapter 4. Yona nje incwadi yethu esivula ngayo uverse 17 ithi la kimi, from that time Jesus began to preach and to say, repent for the kingdom of heaven is at hand. Kusuka la ngaleso sikhathi uJesu waqala wakhuluma, washumayela. Uma ngabe shumayela uJesu, intshumayelo nje yakhe yokuqala nje eshumayela uthi ethi nabantu masiphenduke, we are to repent. Uthi why? Uthi for the kingdom of heaven is at hand. Ngokuba umbuso wezulu ususondele. Okusho ukuthi ungasondelanga before kufike yena, kodwa wathi yena mayesefika wasondela. And uspecific uthi ngokuba umbuso wezulu. Okusho ukuthi khona futhi neminye imibuso. Njengoba ethi nje ngokuba umbuso wezulu ususondele, ukhona nomunye umbuso okungesiwona wezulu. La emhlabeni nje, njengoba siphila la emhlabeni, siphila kwisystem la emhlabeni. Kune system eoperator la emhlabeni, and le system eoperator la emhlabeni omubi nguyena, liyasho nezwi lithi uNkulunkulu wakulelizwe, omubi oUsathane. And nguyena futhi o-introducer ama-systems kulelizwe esiphila kulona. And lama system lawo esiphila kuwo uyenza yena ukuthi asilidele kuphi, kumbuso wakhe wobumnyama. Uma ungakwalandelisisa kahle lama system nje wonke nje wabhekisisa one by one, ayilidelana kuloya mbuso wobumnyama loya. Ngoba kunombuso wokuphila kuphinde kube nombuso wobumnyama. Le mibuso ke spiritual, le mibuso, ngoba impilo nje yona spiritual. Thina sibona imizimba le, sibone nezinto esizibonayo bese sicabanga ukuthi sekuphelele, kanti cha, impilo is very spiritual. Ingakho uJesu ekhuluma lamazwi ethi ngoba umbuso wezulu ususondele, ukhuluma ngombuso ospiritual, odinga umuntu okwazi ukudisena. But uyodisena kanjani? Ngokuthi urepent kuqala, ubuyisane noNkulunkulu, uthathe uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. And then zobe usukwazi ke nokudisena ke manje, ukwazi ukubona ukuthi ngempela kunombuso okhona ophilayo. Phinde futhi kube khona umbuso wobumnyama, na ukhona uyaphila lo mbuso but wobumnyama. And ukuphila kwawo ke uphila nawo futhi kuyengona phakade but ekufeni, ebubini, akukho mnandi ngakhona lapho. But angikho lapho, nakho la engikhona uthi uJesu ngoba umbuso wezulu ususondele. Thina kwethu kwenze njani? Masiphenduke, we need to repent. Ake siqhubeke nje sephambili, sifunde lapha kuyo le ncwadi le kaMetu chapter 13. Ake sifundeke la kuMetu ku chapter 13. Last time ngathi nje ukufunda amavesi awu 2
ngase ngishiya namhlanje ngizothi ake singene nje kuyo le ndaba eyayikhulunywa nguJesu Kristu. Esihloko sakhona sithi the purpose of parable, inhloso yama parable noma imfanekiso. 10 And the disciples came and said to him, why do you speak to them in parables? Ngithe ukuyichaza last week. Kungani ukhuluma kubo, to them, in parables. 11 uthi uJesu mayephendula, he answered and said to them, because it has been given to you to know the mysteries of the kingdom of heaven. Uthi ngoba nina, ephendula abafundi bakhe yilaba babemlandela, abamlandelayo are believers, those are believers. Uthi ke to these believers abafundi bakhe ababemlandela, uthi nina ngokuba nina nikiwe ukuqonda the mysteries of the kingdom of heaven. Okusho ukuthi umbuso wezulu uyimystery, kune mystery lapha ya embusweni wezulu, but le mystery bayayiqonda abantwana basembusweni. Abangakwazi ukuyiqonda ilaba abangafuni lo mbuso, abangamfuni uJesu Kristu, abangafuni ukukholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Kubona kuphenduka kube yimystery. Lokho kwenza ke manje ukuthi noma uthi uyayichaza wena ochazayo akuchazeki kubona. That's why uJesu kubona ngikhuluma ngabo in parables, because nina niya understand the mysteries of the kingdom, but to them besesho bona ke laba bangakholwa, it has not been given, abanikezwanga bona ukuqonda lezi indaba zombuso. Verse 12, for whoever has, to him more will be given. Mhlambe nje ngime lapho ngingayijahi le ndaba. Lelizwi onakho, kulo onakho more will be given, kusho ukuthi uyonikezwa futhi kakhulu lo nakho. Unani lo onakho? Kaningi sasibheke nje indaba zamathalente, mhlawumbe ukuthi onethalente nani. Uthi uJesu lena nina nikeziwe ukuqonda these mysteries of the kingdom, kodwa bona abanikezwanga. Bese ethi manje na onakho more will be given. Onakho ikupha nakho, ukuze ube nakho kokuqala kufanele urepent, uthatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngesikhathi urepent uthatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphela kwakho, usunakho, usunoJesu. Iqala lapho nje indaba, foundation yakho konke ukuthi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphela kwakho. Then usuyaqala ke manje usuba nakho ke manje. UnoJesu, unokuphila, usunombuso. And lelizwi ke manje more will be given. Suyoqala ke manje unikezwe even more ke manje. Loke la siqhubeke nayo le ndaba. And he will have abundance. Akhona nje ukuthi more will be given to you, but you will have even more abundance. Yoba nakho kuchichime. Okusho ukuthi ke wena ngoba unoJesu uzokupha ube nakho, uphinde ube nakho kuze kuchichime. Kusho ukuthi manje uyokwazi wena ukuthi uqonde indaba zombuso, uyiqonde lezi indaba zombuso, futhi uyiqonde kuze kuchichime ngoba wena unani? UnoJesu Kristu, ukholwa kuyena. Iyaqhubeka ithi, but whoever does not have, even what he has will be taken away from him. Lo ongenakho nalokho anakho kuyothathwa kuya. Because khona abantu abacabanga ukuthi banakho kanti abanakho. Khona abantu abacabanga ukuthi bayaphila bebe bengaphili. Ngoba ukuphila ukukholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Abanye bacabanga ukuthi banakho ukuphila bafuni futhi ukukholwa kuJesu Kristu. Lelizwi nalokho abanakho will be taken away from them. Nalokho ukuphila bacabanga ukuthi banakho bethuka lo nkulunkulu obanikezele ukuphila. Bencengwa futhi ukuthi babamkele uJesu abe inkosi nomsindisi okuphela kwabo, kodwa bona bengafuni. Njoba bengafunike nalokho abanakho it will be taken away from, kuyosuswa kubo, bayokuthathelwa futhi nabo. Asiqhubeke nawo khona singesimosha isikhathi nje. Ithi ku verse 13, therefore I speak to them in parables. Uthi ke ngakho ke kubo khuluma nje ngemfanekiso kubona, because seeing they do not see, bayabona kodwa baboni, and hearing they do not hear, futhi bayezwa kodwa futhi abezwa, nor do they understand, futhi abaqondi. Izochazeka le ndaba. Verse 14, and in them the prophecy of Isaiah is fulfilled, which says, wayekhulumile kuprofeti uIsaiah
and kuyagcwaliseka ngempela kubo uJesu okhuluma lamazwi and namanje kulokhu kuyagcwaliseka lesi prophet sika Isaiah. Wayetheni uIsaiah la, hearing you will hear and shall not understand. Bayezwa kodwa bezwa. Uthi futhi bazozwa kodwa ngeke baze baqonde. Okusho ukuthi khona bayezwa intshumayelo ngoba zikhona intshumayelo ziyaphuma impela kuma radio, ziyaphuma kuma TV, ziyaphuma kuma open air, ziyaphuma ndawo zonke nje intshumayelo. Abantwana bakaNkulunkulu baphumile, abantwana bombuso bashumayela ivangeli, bayezwa kodwa abezwa. Prophet uIsaiah uyagcwalekisa ukuthi lokho ayikukhulumile ngempela kukhona. Bezwani, bezwa indaba yombuso wezulu kodwa futhi abayizwa. Asiqhubeke nayo. And seeing you will see and not perceive. Ukubona bazobona kodwa soze futhi babone lokho kufanele bakubone. Bayabona khona ngoba nakho banamehlo, bayabona umuntu yakwazi ukungena endlini abona aphumele ngaphandle enza whatever yenzayo, kodwa abakuboni lokho kubalulekile okufanele ukuthi mabakubone. Gcwaliseka ini isiprophet esasikhulunywe uIsaiah verse 15. For the hearts of these people have grown dull, inhliziyo zabo zilukhuni. Yiyo ke lento yenza ukuthi bezwe kodwa bengezwa, babone kodwa bengaboni, benziwa yini? Inhliziyo ezilukhuni. Ngithi mina iqala kuphi le ndaba? Iqala ekutheni umuntu makakholwe ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwakhe. Umuntu ayenze lukhuni inhliziyo, angafuni ukukholwa kuJesu Kristu, eze nama excuses amaningi, athi ngeke ngikholwe kumlungu, ngeke ngikholwe kumjuda, asho konke nje umuntu akushoyo nje akwama excuses, engafuni ukukholwa umuntu. Inhliziyo zabo zilukhuni, andeke manje ngenxa yobulukhuni balezi inhliziyo bazozwa khona kodwa ngeke bezwe, bazobona khona kodwa ngeke baze babone. Bayabona phela ngoba nakho bayabona, bayezwa ukuthi khona umuntu okhulumayo kodwa lo muntu okhulumayo abamuzwa. Inhliziyo zabo zilukhuni. Their ears are hard of hearing, nendlebe zabo zinzima ukuthi mabezwe, and their eyes they have closed, even namehlo abo bawavalile. Kusho nje lo umuntu onenkani nje, othi ngiyakuzwa yakhuluma kodwa into ayikhuluma ayikho. Namehlabo bawavale bona ngoba lithi lelizwi leli ulizwe kahle. Akusuka uNkulunkulu owenza ukuthi inhliziyo zabo libe likhoni, akusuka uNkulunkulu owenza ukuthi futhi bangezwa noma bangaboni. Lalela 15. For the hearts of these people have grown dull, their ears are hard of hearing, and their eyes they themselves, laba bangafuni ukukholwa, have closed. Yibona bavala amehlo bengafuni ukubona. Bawavala kanjani amehlo bengafuni ukubona? Yingoba bafuna ukukholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Le ndaba le ayihambi ngokusonta, le ndaba le ayihambi ngokuthi sewamkela isonto elithile ufaka iuniform yasesontweni noma ngabe kulelo bandla kufakwa ama-uniform. Ayihambi ngaleyo ndlela, ngaleyo ndaba leyo. Ayihambi ngendaba yokuthi ubhadala amathikithi emasontweni. Le ndaba ihamba ngokwamukela uJesu, umvume ngomlomo wakho ukuthi uyinkosi nomsindisi, ukholwe ngenhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Iyona foundation yayo yonke indaba le. But siqhubeke nayo. Lest they should see. Lamazwi lawo nje athi let not they should see, ngoba vele inhliziyo zabo zilukhuni namehlabo futhi abafuni ukubona, abahlaleke bengabonike. Let not they should see with their eyes and hear with their ears. Mabahlale nje futhi bengaboni ngoba ibona abayikhethelile, futhi mabaqhubeke nje bangezwa futhi nangendlebe zabo. Lest they should understand. Okusho ukuthi ngoba ikona lokho abakukhethayo, let not they should understand, mabangaqondi with their hearts and turn, futhi mabangaqondi ngenhliziyo zabo futhi baphenduke ngoba ikona abakukhethayo lokho. So that I should heal them, ukuze ngibaphilise. Uyabona ukuthi ukube bebezwa bakholwe bamlandela uJesu Kristu, lithi lelizwi la, so that I should heal them, uJesu bezobaphilisa. Kodwa manje ngoba abafuni, abahlale benjalo,
ngoba yena ke manje naye bezobaphilisa kodwa ngeke asakwazi ukubaphilisa. Ubaphilisa kanjani ke abantu uNkulunkulu? Ukhumbule sizalelwe kulomhlaba wesono. Lo mhlaba wesono sazalwa senziwa izinto eziningi sibancane. Abanye bethu bafa kwimbeleko. Ngesikhathi befa kwimbeleko kwakufakwa ama-layers obumnyama. Kuningi, abanye begcatshwa, abanye befakwa izinto, abanye kuthiwa bayaqiniswa. Kuningi nje kulokhu kwenziwa, zonke lezi zinto ebeyilokhu zenziwa kuwe ulokhu ukhula bekwama-layers efakwe emntini awobumnyama wonke lawa ama-layers lawo. Yile system le engiqale ngikhuluma ngathi la emhlabeni, but this system ilidela abantu kuphi? Kwi-kingdom yobumnyama. And-ke manje uma ngabe ethi uJesu masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele, the minute uthatha uJesu Kristu uphenduka. Zonke lezi zinto ezenziwa kuwe from usasemncane zikwenziwa ama-layers of darkness zakulidela ebumnyameni. uJesu Kristu uyena ongakwazi ukuthi akwelaphe lapho, akuhile, and then ube healed, bese nawe uyaqala uyabona, nawe bese yaqala uyezwa. Yingakho ethi ngokuba umbuso wezulu ususondele. Usibizela ekuthenini uzoselapha. Khona lokho okufanele sikuzwe. Khona lokho okufanele futhi ukuthi masikubone. Kodwa ngenxa yesono asizwa, asiboni futhi. Sivalwe yiso lesi sono. But ongaselapha kule nkinga uyedwa ogama lakhe linguJesu Kristu. Ithi ku verse 16, but blessed are your eyes for they see. Ukhuluma ke manje nalabo abakholwayo, abafundi bakhe la, ngoba ubechaza ngalaba, but uthi nina nibusisiwe ngoba amehlo enu ayabona. Azabusiswa la mehlo. Ukhumbule laba abahleli naye bambhekile. Uthi blessed are your eyes for they see and your ears for they hear. Futhi uthi ngoba neindlebe zenu nina ziyezwa. Naze nabusiswa. Iqale kuphi nabo ukuthi bathole lesi sibusiso? Yaqala ekuthenini mangabe babiza ethi ngilandeleni. Bashiya konke bamlandela. Ethi ngiyonenzani bayabadobe babantu beshiya konke. Ngesikhathi beshiya bemlandela kwakuqala kwehealing yabo ukuze bezokwazi ukuthi amehlo abo abone neindlebe zabo zizwe. Sebephila kuphi manje kwisibusiso? Thina okwethu ukuphenduka sibuyisane noNkulunkulu. Simconfesse ngemilomo yethu sithi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Verse 17, for assuredly I say to you that many prophets and righteous men desire to see what you see and did not see it, and to hear what you hear and did not hear it. Angithi manje kunabaprofeti kwi-Old Testament baningi nje. Omunye wabo yilo enze example ngakuthi kugcwaliseka isiprofeto la sika prophet uIsaiah. Bonke laba profeti be-Old Testament bambulelwa lezi zinto ukuthi khona okuzokwenzakala, khona ozozalwa emhlabeni, kahle kahle lozozalwa emhlabeni uyobe indodana kaNkulunkulu, kodwa bambulela ukuthi uNkulunkulu uqobo lwakhe uyofike ehlele emhlabeni azophila nabantu. Babefisa ukuyibona. Ingakho lelizwi leli lithi bonke abaprofeti nabalungileyo babefisa ukuyibona lezi zinto. Babelokhu bebhekile ukuthi kokwenzakala nini. Babecabanga mhlambe nabo ukuthi kokwenzakala ngesikhathi sabo, but kwangesukona kwesikhathi sabo, kodwa babefisa ukuyibona yonke lento ukuthi iyokwenzakala nini. And uthi ke manje na babefisa ukubona lokhu nina enikubonayo futhi nina nalokhu enikuzwayo, kodwa bona bazange baze bakuzwe. Kubonwa yini? Uthi uJesu masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele. Mayeqeda lapho ukhuluma ngokubona, mayeqeda lapho ukhuluma futhi ngokuzwa la embusweni wezulu. And manje ukhuluma nabo bambhekile, bayambona. Ake sithi nje ukuze iBhayibheli lichaze lona kungachazwa yimi. Khona futhi la encwadini kaMatthew ku chapter 16. Siqale nje ku verse 16, siyazi indaba la. Lapha uJesu Kristu ebuza abafundi bakhe ukuthi bathi indodana yomuntu ngubani. Bayaphendula abafundi bakhe bethi hayi, abanye bathi wena uJohn umbhaphatisi, abanye bathi uElijah, abanye bathi uJeremiah, abanye bathi ngomunye wabaprofeti. But la ku verse 16 ke esebuza bona ukuthi nina ke nithi indodana yomuntu ngubani. Nangu ke seqhamuka uSimon Peter ku verse 16. Simon Peter answered and said,
You are the Christ, the Son of the living God. Uthi mayesho uSimon Peter, uthi wena unguKristu. Igama ke lithi Christ lichaza ukuthi the anointed one, ongogcotshiweyo. Egcotshwa ngubani? nguNkulunkulu. Uthi kushuthi uSimon Peter, you are the anointed one, the Son of the living God. You are the Christ, the Son of the living God. Lalela impendulo kaJesu futhi la kuverse 17. Jesus answered and said to him, Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. Uthe ubusisiwe Simon Bar-Jonah, ngoba inyama negazi ayikwambulelanga lokhu, kodwa ngubaba wami osezulwini okwambulela ukuthi ungibone ukuthi ngingubani futhi ungazi ukuthi ngingubani. Uthi nibusisiwe nina ngoba amehlo enu ayakubona lokho kwakufiswa abaprofeti nabalungileyo baphambilini, kodwa nina niyabona futhi nina niyezwa. Ngempela nangu Simon Peter la wakwazi ukumbona. Kusho ukuthi uSimon Peter wayebona kodwa wakwazi ukubona okungale kokubona. Wakwazi ukuzwa okungale kokuzwa. Wakwazi ukuyibona lenkosi ukuthi indodana le kaNkulunkulu ophilayo lo nguKristu lo. Wakwazi ukubona ukuthi inkosi le futhi eyombuso. Uthi ke ubusisiwe wena Simon Peter ngoba inyama negazi soze zikwambule lokho. Ingakho ethi uma ngabe khuluma uthi inhliziyo zabo laba zilikhuni, ngakho ngiqhamuka kubo ngikhuluma ngama-parables. Inhliziyo zabo zilikhuni futhi namehlabo bawavalile nendlebe zabo abafuni nje ukuzwa. Lokho kwabalidele ekuthenini ke manje bahlale bengezwa bengaboni futhi bangalapheki. Kodwa laba bakhetha ukulandela uJesu Kristu bahamba bona babona bambulelwa. Kusho ukuthi balapheka kulobu bumnyama nabo okwake kwabafikela nabo, but uJesu wafika wabalapha and uthema esebalapha basebeqala bebona ukuthi hawu kanti uJesu Kristu ungubani, and ngubani owenza konke lokho? uNkulunkulu Baba wethu okhona osezulwini. Mhlawumbe engilande futhi nango wesi2. Ngiyakholwa ukuthi abazalwane bayangizwa lapha engikhona. Asifundi incwadi yezenzo ku chapter 26, Acts 26 verse 16. Ungayiqala nje wena lapha yana ku verse 12 lokhu uza nayo lapho uPaul echaza ngokuthi wahlangana kanjani noJesu oyoshushisa amakholwa lapha esendleleni eDamascus. Ake sibheke uverse 16. Emveni kokuba uPaul esewile phansi ebona ukukhanya okunganaye angakazi wazwa kubona ukukhanya, but nangu verse 16 lalithi, but rise and stand on your feet, for I have appeared to you for this purpose, to make you a minister and a witness, both of the things which you have seen and of the things which I will yet reveal to you. Uthi uJesu kuyena, sukuma ume ngenyawo Paul, ngoba ngivelile kuwena. Njoba ngivelile kuwena ukuzokwenza ube yiminister, umshumayeli, uphinde ube ngufakazi. Ungashumayeli kuphela kodwa uphinde ube ufakazi, ungafakazi futhi into ongayazi, ufakaze ngento oyaziyo. Uthi uphinde ube ngufakazi walokhu osukubonile. And hayi kuphela lokho osukubonile, and of the things which I will yet reveal to you, futhi nalokhu engisazokwambula kuwena. Okusho ukuthi njengoba nje Paul usubonile, hamba kuyofakaza ngalokho osukubonile futhi usazophinda ubone. Angithi uthe uma ngabe ichaza uJesu uthe onakho uyokunikezwa kube kuningi, and futhi uyoba nakho in abundance, kube kuningi chichime kokusho lokho. Uma ngabe esekhuluma lapha no Paul, uthi ke Paul wena usubonile, and futhi hamba ofakaza futhi usazokubona ukoze chichime lokho ubona. And futhi abafundi bakhe wathi nibusisiwe nina ngoba amehlo enu ayabona nendlebe zenu ziyezwa. And siyambona ngempela nangu uSimon Peter embona. Ichazani lento le? Ichaza ukuthi lento njengoba ethi uJesu masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele.
Okusho ukuthi la embusweni wezulu njengoba ethi masufune but seek ye first the kingdom of God and his righteousness bese lithi and all these things will be added to us. Okusho ukuthi njengoba ethi masufune nje lombuso kaNkuluNkulu lo mbuso kuyabonwa kulombuso. Nabo Simon Peter ethi amehlo enu nina abusisiwe ngoba nina niyabona futhi niyezwa. Okusho ukuthi kulombuso kuyabonwa. Okusho ukuthi kulombuso futhi indlebe ziyavuleka zizwe. And futhi kulombuso once wabona uzophinda lokhu ubona. Uzolokhu ubona kuze kuchichime. Uma ngabe uyezwa uzolokhu uzwa, uzwe futhi kuze kuchichime. Ngoba onakho uyoba nakho kube kuningi futhi uyoba nakho kuze kuchichime. Ongenakho nalokho anakho uyothathelwa khona vela sale ngenalutho kusho ukuthi ubecabanga ukuthi unokuphila nalokuphila kuthathwe and makusekuthatha ukuphila kwakho ke yazi ukuthi awusenakuphila yebo umnyameni for good awusenakho kunye ukuphila. Ingakho kubalekile ukuthi masizokholwa kuJesu Kristu and mase siqala sesikholwa kuJesu Kristu uyosenza yena sikwazi uyena ozoselapha njengoba singaboni ukuze sikwazi ukuthi sibone uyena ozoselapha ukuthi njengoba singezwa sikwazi ukuzwa ukuze siyothi noma sesiphuma sesiyofakaza sifakaze njengoPaul sibe umuntu ofakaza ngakubonileyo uthi ubumshumayeli ubushumayela kodwa ushumayela ngokwazi ingakho ethi nje to make you a minister and a witness. And mangathi ababheka bonke abafundi bakhe the 12 apostles bonke okay one waphuma endleleni but waedwa ngomunye after some time babuyela baba u12 bonke laba bebebona bonke bebezwa bebelihambisa ivangeli befakaza ngaba kubonile including no Paul obajoina after ubajoina nje after uPaul uhambisa ivangeli ubonile futhi uzwile bakufakaza ngento abayibonile futhi nabayaziyo ukukhomba futhi ukuthi embusweni wezulu asikhuluma izinto esingazazi sikhuluma izinto esizaziyo nesiyibonile sifakaza ngesikwaziyo and mangabe sekunjalo futhi uNkulunkulu uyakwandisela futhi ube nakho kuze kuchichime provided nje uyathembeka kuyena ingakho ethi masize kulombuso lombuso ukhona yaphila lombuso sikwazi ukubona izinto ezifihlakele sikwazi ukuzwa okufihlakele ukuze sokwazi ukuthi kulombuso kaNkuluNkulu sihambe kahle senze futhi lokho okufanele sikwenze sisesela emhlabeni sithi nje sidlula la emhlabeni sibe sesikwenze sakwenza sisa futhi kwaphelela ngani qala kuphi indaba thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakhe yabona masingake sibuye kuleli ivangeli lombuso kaNkuluNkulu kuningi abantu abangasizakala kukhona ngoba lishunyelwa leli ivangeli lokuthi amehlo la uJesu angawelapha umuntu abone indlebe angaze lapha zizwe uNkulunkulu uyafuna sibone imfihlakalo zakhe kuyena lezi imfihlakala kuzona imfihlakalo zokuthi singaboni ufuna ukuthi sibone khona sofakaza ngesikwazi abanye bayingenele bayafakaza abakaze babona lutho but uma usembusweni wakhe uzobona futhi uzozwa kushuthi kuyabonwa futhi uyezwa futhi uphinde ube nomsebenzi la embusweni okufanele uwenze soyiqhubha ngaze ngibe mude kakhulu soyiqhubha futhi ngomusa nje wenkosi mayisasigcinile inkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo inkosi inibusise nonke kwindawo zonke emakhaya amen.